first of all ulwazi umuntu fanele azi ukuthi ulwazi liningi ikakhulukazi kulesikhathi esiphila kusona ulwazi liningi ngalendlela kuno ChatGPT kunazo zonke izinto ungakwazi ukuthola khona ulwazi. So abantu fanele bahambe bafunde uthola ulwazi, afunde incwadi, afunde articles, bafunde ukuze bathole ulwazi ngoba ulwazi lunika amandla ukwazi ukuthi mase ubhekene nezimo uyakwazi ukubhekana noma iziphi izinto. Okwesibili ukwazi ukwenza izinto. Abantu ithuba mawuthola ithuba lokwenza umsebenzi ungene usebenze khona uzokufunda ukwazi ukwenza izinto. Mase ukwazi ukwenza izinto kuba nzima ukuthi ufunde kodwa mase ukwazi ugcina usunamandla ukuthi ukwazi ukungenela noma yini uyafuneka. Abantu bamfuna umuntu okwazi ukwenza izinto, and that's what we call skills, because for me it's ukwazi ukwenza izinto. Mawuthola ithuba lokwenza izinto kufanele wenzisise kahle khona abantu bezokwazi ukuthi wena mawuthinte into oyithintayo impumelelo yenzeka kahle, yenzeka ngendlela engeke ifaniswe nomunye umuntu. Uziqhenye ngalonto, uyibuza ngaso sonke isikhathi mina ngaziwa ngani. Awufune njalo mawuyibuza ukuthi ngaziwa ngani yini abantu abangazela yona, and ufuna ukwaziwa ngentenhle. And then okwes4 ukuthi kufanele ukwazi ukuziphatha ngendlela, ukwazi ukwenza izinto ongafuni uzenze ngoba ziyafuneka. Uma kufanele wenze umsebenzi vuka ekseni usebenze ngisho ngathi awufuni, uziphushe, ungavumi ukuthi uhlale uthi hayi namhlanje ngifuna ukwenza ukuthi cha. Uma kufanele ukwenze vuka usebenze, wenze kufanele ukwenze noma yini ngendlela kufanele ukwenze ngayo. Ungavumi ukuthi usebenze ngemizwa ukuthi namhlanje imizwa yami ithi, vuka nje uqhubeke usebenze ngendlela kufanele usebenze ngayo. Then okugcina indlela oyiyona kufanele kube indlela uma uphuma la ube nendlela ukuthi abantu bafise ukuhlala nawe, abantu bafise ukuba eduze kwakho. Ungathi umuntu ongathandeki ngenxa yokuthi uhlale ucucubhocobele, uhlale ucasukile, uhlale ukhuluma into ezimbi, uhlale ukhuluma kambi, uhlale ugxeka, akusiza. Abantu bazokubalekela. Mabe kubalekela abantu abakunikeza amathuba aya la abantu beyakhona. Mabantu bengafuni ukuza kuwena namathuba ngekeze kuwena. Ukuze uthola amathuba empilweni udinga ukwazi ukuthi usondelane nabantu, abantu bakwazi ukusondela kuwena. So kubalekile kakhulu lokho. So ngiyena indlela bengenza ngaye mangicinga umsebenzi manginezwe ithuba ngaso sonke isikhathi ngiyayizama ukuthi ngiqondanise nazinto ezu5 ukuthi ngifuna ukwakha ulwazi, ngifuna ukwakha ama skills, ngifuna ukuthi ngiziveze ukuthi ngikwazi ukusebenza kanjani, ngifuna futhi ukukhombisa abantu ukuthi ngiyakwazi ukwenza izinto ngiziqede kahle and ngiyakwazi futhi ukuba umuntu oright. Leyo nto ngisizile ukuthi ngisho emsebenzini kuye kwathi abantu bebengihleka bathi hey imisebenzi emingaka oyenzayo. Uma ubufunda ama media articles begcina senginama titles amathathu bathi we CRO ye PPB and Standard Bank South Africa and then runs fraud. But there is that salongo ukuthi ngifisa ukuthi ngithola ulwazi. So ngani mangibona ukuthi njengamanje ngiyayazi retail ibank linama division awu4. So khona i-retail le eseva khona ama customer abantu abaphila abantu abantu njengami nawo, bese kuba khona i-business license khona ama-business amancane kuya kulawa phakathi nendawo, bese kuba khona le kuthiwa i-corporate and investment banking la sisenza khona inkampani ezinkulu kakhulu, bese kuba ne-insurance business, insurance and asset management. Lama business nje be4 bengazi khona ngingakwazi ngoba mina ngazi kakhulu leli labantu namabhizinisi amancane, ngangikhule kulona yona indlela ngangifunde kuyo. Kuthe ngo-2021 makuvela amathuba ngathi ngaphambisa isandla ngathi hayi mphathi nami ngiyafuna ukwenza ngoba kunethuba le-SBSA, Standard Bank South Africa. Standard Bank South Africa i-CRO yakhona ikwazi ukubhekana nawo wonke amabhizinisi ukwazi ukuwabona ngathi ngicela ngiphi ithuba angizokuyeka lo msebenzi engiwenzayo on top of lo msebenzi engiwenzayo ngizokwenza lo msebenzi nawo. And leyo nto nginikeze ukuthi ngikwazi ibhizinisi nase-CIB, ngikwazi i-investment, ngithole ulwazi lwakhona. Iskill angazi mhlawumbe ngisiphelele kodwa at least ngibe nolwazi okuchaza uma sengifika kulo msebenzi senginolwazi lwakhona. And yikho ngithi ngikhuthaza abantu ziveze uphamisa isandla uthi ngicela ukusiza, ngoba mawuziveza uphamisa isandla uthi ngicela ukusiza abantu abaningi bayakuvumela.
bakunikeza lawo mathuba okusiza. Ungathi hayi sengifuna ukusuka ngela, size nje. Phakamise isandla yona ndlela engenze ngayo.